Igama lami nguSanele Ngwakacele. Namhlanje la ekhaya kulethwa umembeso wami, kulethwa abaka Nxumalo, uLindani Nxumalo. Lokho kwenzakala namhlanje kusho okukhulu kumina, kuwusuku olukhulu nje futhi kumina. Njoba nje ngithathe lesi sinqumo nami ngabona ukuthi yena kuyena umuntu ofanele ukuthi yena ngimthathe ukuthi abe unkosikazi wami. Okwenza uLindani namhlanje kukhulu kakhulu. Indoda nendoda kufanele ukuthi ivuse umuzi wakubo. uLindani step lesi asithathile namhlanje nokuthi aqhubeke nohamba aseliqalile luhle kakhulu. Siyameseka kakhulu futhi uhambeni lwakhe aliqalile kusho okukhulu kakhulu, naye ufuna ukuvusa umuzi wakubo kwaNxumalo ngokuthi alethe umakoti. Emzweni wami ingaphakathi lami ngizwa kumnandi esikhathini okwenzeka kusona izinto njoba zenzeka kanjena kunginikeza injabulo. Ngijabule kakhulu futhi ngifisa kuqhubeke kungagcini nakwabanye kwenzeke. Ngijabule njengosisi wakhe, ngiyamhalalisela kade into kade sasifisa le kade oyihlela Nkosi yami, ngiyambongela. Namhlanje ngijabule kakhulu, ngijabule ukuthi kuzo zonke izinto esidlule kuzona noLindani ubaba alwandile sigcine namhlanje wafika la ekhaya walenza iqiniso kimi njengoba wayethembisile. Into engicela kuyona ingane yami nje iphathe ngoba isikwazi yakuhamba ekhaya livuza ekhaya lakwethu bese luwini. Ihloniphe emzini, thanda indoda, thanda abantu basemzini abafowabo, iyazi ukuthi umuzi wakho engane nendoda yakho unganaka abantu abakhulumayo. Iyokhala kuze bani izohlula okwayo. Isimele isitsha isebenze, isebenzele ekhaya yakho umuzi. Fesehlaze ingane, bande sengane nomkhonyana, nebera nomkhonyana. Abe nenkinga bekhula intolo bekhuleke. Ngimgqugquzeleni umntana wami ngithi nje Nkosi yami cela uNkulunkulu amsize ukuze ephumelele njengoba ezamile namhlanje, ephinde futhi uNkulunkulu ampha amandla ephinde zame futhi ephumelele emshadweni. Sobonga kakhulu. Ngingadlulisa nje ukubonga kakhulu kubafowethu nje abangisingathile, abomndeni wami nabangani nje kakhulu-ke, especially la semsebenzini nabomakhelwane. So balenzile nje usuku lwami, kukhona konke kusukela ekuqaleni. Into eyadala ukuthi ngibone ukuthi yena ongalethe ngoba wayethembisile, yabo wayengithembisile ukuthi ngoba engithanda ekugcineni uzokwenza lento ayenze namhlanje. Ayikho nje into etheni ngaye, wayeyivezile kodwa nje kwaba uthando nokumethemba nokubekezela-ke sabekezelana kukho konke kusize sifike la esikhona namhlanje. Sisuka kude noMacele, sisuka kude, so ungibekezelelile kunzima, yabona. Indlela sesihambile na. So ngabona namuthi yena ayikufanele ukuthi ngimenze unkosikazi lo muntu. Emubiza ngawo ngamagama Engamanga nje ekugcineni nje engakhohlwa ingane zakwabo, engakhohlwa yikwakhe, engakhohlwa la indabuko yakhe, engakhohlwa na umuzi wakhe, engakhohlwa na uyena. Kodwa uNkulunkulu emkhulu kube ngadulume nenkingi, wena usizayo okunye nokunye komsiza nomzini ngoba inkinga ayikhona emzini iningi kodwa ugani indoda yakhe. Izeluleko nje ngimnika zona izokuyiphatha kahle nenhlonipho
nokubekezela nothando. Akukho kudlula nesineke, benesineke nezinga akulona, akubekezelele. Ngibafisela okuhle, bebambisane, bebambane kukho konke. Uma kunama-challenges behlale phansi bezama ukuthola isisombululo sama-challenges. Thembisa impilo ende mina naye uNkulunkulu esazosiphilisa, bangiyazi usazosiphilisa kuphelele. Ama-plans esinawo maningi, uNkulunkulu nje muhle, sisazoba qhubeka nawo siwenze siphile. Kosukwini nje lanamhlanje ngizodlulisa nje ukubonga kakhulu kuyena ukungibekezelela, and ngiyathembisa futhi ukuthi yena akugcini la, kuyaqhubeka. Ngifisa nje ukuthi yena siphinde futhi siqhubeke kube umshado, yabo, sazi ukuthi yena siyayiphetha into esesiqalile.